Ngiyacela Tatu Kodela ninoma umkodela nawe tate Mkona ngicela kuniqasha nibe amajaji ngiyaqasha ngicela nje nithole into yokubhala siyaqala manje lapha kimi ngithola ke amagama awu9 kunamagama awu9 ala. Are you ready? Are you ready? Angazi noma bantu bami singayenza lento. Kodwa nje ngifuna ke sisambile ithi lento ngabe ngiyaliphuma manje angilazi icala lami. Awubhakisi ndoda. Ngabe ngiyaliphuma angila icala lami. Uma ngaba besalungisa nje amajaji ami esathola into yokubhala ngoba sekuzokushuba manje. Kuzokushuba. Lapha ku number 1 sinempumalanga group, number 2 sinomama Irene, number 3 sinomama Nonzwakazi Dwane, number 4 sinosisileti, number 5 sinolamla, number 6 sineStex Pride, number 7 sineGqeberha, number 8 Jesus. Nokukhala verse. Number 8 sinomthatha. Alibona igama lakhe Jesu isithanda. Is youth. Number 9 is no Christina. That boy. Ay hallelujah. One last ita akabe. Ngiyalepo mangabe ngiyalepo. Ngiyalepo maya. Ngiyalepo amandala. Ita la la ngabe ngiyalepo maya.
random ramsobacha awusondela mfowethu song Shayizanda samkalibhethi emena shayizanda kakhulu ay hallelujah ay bonake seniredi bo sekurathi ashala amajaji izandla esibenza hallelujah Jesus Mpumalanga uredi kodwa kangisabuza Mpumalanga uredi uredi Mpuma ngisabuza noma bayasha bazana nabesho bayasha awu nisaya emnyango awu okapatia madoda hallelujah okapatia madoda awu sukani madoda ay hallelujah ay hallelujah